qala ngibuya le eMangoni na-introduce isikhwama yes basikhumbula abanye yebo ngabuya kwenye video nga-introduce nali ibhokisi balikhumbula abanye ongangazi sesenzela ngifuna ukuvezela ongangazi ukuthi kwakuyizini mina ngikwenzela mina la umcebo ubone njengoba ngisazowenza na sizobona ubaba ewenza umcebo sibhekile manje ngizowenza manje lokho ngizoku-advertise ukuthi cha bengadlala abantu ukuthi lesikhwama siyadayisa ungasithenga lesikhwama ngesenze lutho ekhaya ngesenze lutho ekhaya ungalithenga leli bhokisi ngelenze lutho yabo wena yebo wona lo mpela ngisenza ngamncane ungathi umuntu efone ngo-October basethi ufuna lo msebenzi mncane uyaphela bafuna umdlozi bafuna umoya ingambani ngaphezulu nanku yabo khona la khona umuthi ne nawo umuthi bafuna umdlozi angifuna bebuke kahle kwicamera bebuke kahle iyavela okay bafuna umdlozi bafuna umdlozi nayi lento engikhuluma ngayo yebo iyashesha asibe yebo iyashesha yaphuma mkhulu iyaphuma baba izoyekelana iphuma Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV1 nomlandeli wohlelo siyathokoza emakhosini. Namhlanje ke siphumile sihambile ke sisendaweni noma ke sisenkabeni yeTheku. La sifike khona ke sathola ke udokotela noma ngithi ubaba noma ngithi ke umzukulu wezinyaka umuntu esimfune kakhulu simbheka simcinga sithi mkhulu siyacela nje umuntu obhizi omatasa sicela ukufika sizokushutha mkhulu sizame ukuthi nathi mkhulu sikubheze ebantwini njengoba nawe futhi uzosiphakamisa njengomuntu ke odumile balazweni mkhulu sikubingelele sikwamukele sikunikeze ithuba lokuthi ubingelele ababukeli nabalandeli bensika yesizwe TV1 sithanda ukubingelela kakhulu kwi-channel yebo angisavamisileke ukushutha isikhathi esiningi ngoba sekuningi izinto so i-channel le ivume ngoba eyasekhaya yasekhaya fanele siphile nje nge-channel bebona abantu ngiyazi bazobe baningi abalandeli bayo ngoba sengivelile bazobona ukuthi la kuvela khona mina bayazi abantu la kuvela khona mina sokuneqiniso yebo siyalibonga ithuba osinikeze lona ukuthi sikwazi ukuthi sikushuthe noma ke sifike sizothatha isikhathi sa ngoba umuntu obhizi omatasa futhi ke owaziwayo ukuthi ke uyagcwala la esebenzela khona noma la ehlezi ekhona ngizokunika nje ithuba lokuthi ke umbukeli ongakwazi wensika yesizwe TV1 mesingamchazela ukuthi namhlanje sinobani sikhuluma nobani otholakala namhlanje i-channel ikhuluma nomzukulu wenyanga zonke siphelele umsebenzi wami engisebenzayo ujulile kakhulu ngoba usiza umuntu osehlupheke kakhulu othi udinga ukudlula enhluphekweni mayidlula enhluphekweni udlula kanjani ube esefika la esho ukuthi mkhulu yini onayo ongasisiza ngayo okay qala ngibuya le eMangoni na-introduce isikhwama yes basikhumbula abanye yebo ngabuya kwenye video nga-introduce nali ibhokisi balikhumbula abanye ongangazi sesenzela ngifuna ukuvezela ongangazi ukuthi kwakuyizini lezinto lesi isikhwama esilanda umcebo uma usuhluleke kakhulu usuhlupheke kakhulu noma usuyile bonke abantu laba singesisho ukuthi benzani ubuye uzothatha la sikhwama nanali ibhokisi la lezinto uzongibuza umlaleli zenzani lezinto abantu bahluphekile abantu bafuna ukuthwala abantu bafuna izinto ezemali esheshayo abantu bafuna zonke izinto abahamba beyifuna but bengabuyi nalutho la ekhaya awulandi lutho uwenzelwa la ekhaya
la ekhaya awukho isigubhu ohamba naso. Yebo. La ekhaya asikho isikhwama ohamba naso. So awuhambi. La ekhaya alikho ibhokisi ohamba nalo. Wenzelwa La ekhaya. Ayikho into ethi la ekhaya wozothenga ini uhambe nayo. La ekhaya mangikudayisela into usiyenza la ekhaya. Yebo. Uhamba nalento ozoyifuna. So uqonda ukuthi baba noma ngithi mzukulu wezinyanga zonke lesi sikhwama naleli bhokisi kokubili ufika esigodlweni umkhulu ebekwenzela izimangaliso ngakho awuhambi nako uphume esigodlweni usucebile. Cha. La ekhaya le bhokisi la ekhaya. Yebo. Lesikhwama esala ekhaya. Yebo. Wena uyayikhethela ukuthi ikuphi ofuna ukusebenzisa ilokhu noma ibhokisi. Njengoba ngisazokuveza ukuthi kusebenza kanjani. Yebo. So isikhwama lesi njengoba ababukeli besibona isikhwama esikanje uyafika esigodlweni usho mkhulu ngifuna umcebo wesikhwama. Yebo. Omkhulu ngifuna umcebo webhokisi. Uhlukeneke umcebo wala ekhaya but abalaleli ngisazobabonisa ukuthi lezi zinto zisebenza kanjani. Ngisazobabiza abafana ngibakhombisa ukuthi lezi zinto zisebenza kanjani zombili. But engifuna kucace noma usuhambe kanjani nganikezwa igubhu wanikeza la ekhaya uhambe nalutho. Ufika ngikwenzele la ekhaya uhamba nalento ozoyifuna. Mawuthi mkhulu uzofuna ucebo uhamba nomcebo. Yeah. Mawuthi mkhulu uzofuna ini uhamba naleyo ndawo uhambe ayikho into lekhaya ngidetsela yona ngithi ngizokufakela yona kaphela ngithatha leso sikhwama zenzele cha awungekwazi ukwenza lento yakho. Yikho ngingathanda ukushutha kakhulu ngoba abantu umuntu uzoqhamuka usedayisa isikhwama lesi. Isikhwama singesekwenzele lutho. Yebo. Umuntu uzoqhamuka ukudayisela ibhokisi. Ibhokisi ngelikwenzele lutho ekhaya. Yebo. Mina ngikwenzela mina la. Umcebo. Ubone njengoba ngisazowenza na. Sizobona ubaba ewenza umcebo sibhekile. Manje ngizowenza manje lokho ngizoku-advertise ukuthi cha bengadlala abantu ukuthi lesikhwama siyadayisa. Ungasithenga lesikhwama ngesenze lutho ekhaya. Ngesenze lutho ekhaya. Ungalithenga leli bhokisi ngelenze lutho ekhaya. Nawe ungahamba nalo manje ngeke kwenze lutho. Mina kungcono ukuthi ngikwenzele uhambe nomcebo. Yebo. So umuntu engabuza ekhaya ethi lezi zinto ezikhona ngizibuka njengamanje phambi kwami ibhokisi isikhwama. Engathi umuntu anganoma lo mbuzo ngobuza kufanele ngabe sibuza base sekusekwenzile yini lokho sisokuveza. Kodwa umunye umuntu engabuza ukuthi ngizwa ukhuluma ngegama lamadoda. Kusebenza ngani lesi sikhwama naleli bhokisi? Yabona lesikhwama lesi asinabo ubungozi. Mawuzofuna umcebo la asinabo ubungozi. Lamadoda awami akuona engiwafaka kumuntu. Awuthwali la ekhaya, akuchithwa gazi, awugcabi, awugezi. Iyami lento kusuke ngikwenzela wena. Njengomuntu ofuna uzofuna usizo. Ayikho into ethi hamba ushisa impepho emsana hamba ukuthi cha iyami lento mina ngikusiza ngikwenzele yona. Njengoba nje manje lezi zinto lezi njengoba ngiyibuyisa kuwena ngizokwenzela noma bawu-50. Yebo. Mina nginabo abantu abangufakazi abangafakaza ngalezi. Njengoba uyibona ifoni yami ingakhali ukuthi khona umuntu okhuluma ukuthi udlelwe uthi cha mina ngenzela abantu ngiqede bebe right ngibe right. Yeah. Njengoba ngenza ngizokwenza lokho yabo nje mawubuka la akho lutho ne. So ungafaka noma malini la ungafaka la noma malini njengoba uzoyibona nevideo uqala ngifika ngibuye emamboni ngahlala lesikhwama. Yebo. Nale bhokisi ngalidlala uyabona njengoba ubona mase siqala ngisekufanele ukubakhombisa abalandeli ngizokukhombisa ukuthi lento siyenza kanjani ukuthi yenzeka kanjani ukuthi yenzeka kanjani. So umuntu ekhaya baba engazibuza ukuthi njengoba kukhona ibhokisi leli nesikhwama phambi kwethu zikhona ezinye izinhlanhla izinto zenhlanhla umzukulu anazo endumbeni noma la esebenzela khona. Mina ngisebenza ngicabela imali. Yebo. Ngicabela inhlanhla mawunamsebenzi wenza u-businessman. Yebo. Then uyayidinga ukugabela imali uyakudinga lokho mawu-businessman unamathenda unethaveli unamateksi unani uyakudinga ukugabela imali. Wena sibe singasayenzi lento sengiyenza ngendlela yami ngikuqabele imali. Mawudinga imali uza ngakini. Yebo. Ofuna ukuyibona hayi mawuzothenga bakhona abanye odokotela hamba othenga. La into ozobona. Uzoyibona into ozophuma nayo. Mawufuna ukuthwalela imali. Yeah. Leyo mali uyithwalela kimi ngikwenzele nginikeze imali. Uhambe wena uphethe imali. Uhamba uphethe imali, awuhambi uphethe isigubhu la.
Mawufikile namhlanje uthi ngisuke eCape Town mkhulu ngizokwenza lolu hlelo lwebhokisi or ngizokwenza uhlelo lesikhwama. Ngithatha ibhokisi ngilibekela ngenze lento ofuna ukuthi uhambe eCape Town uphethe le nto esiyenza nawe. Hayi ibhokisi lami. Ilami ibhokisi awuhambe nebhokisi. Loyo ngithola edayisele lokho ubuye ungithethe wakusebenzela. Ozongithola edayisele isikhwama ubuye ungithethe wakusebenzela. So ngingena esigodlweni ngingaphethe lutho. Ngifike ngenze le nsebenzo engizele yona. Umkhulu engenzele into ebhokisini noma esikhwameni ngiphume ngiphethe imali. Uphuma uphethe imali uhambe. Ofuna umkhulu aphelezele uze uye la uyakhona. Ngiyathumela abafana ngizokususa la esigodlweni ngiphelezele nize niyombeka. Ephethe le mali. Ephethe le mali. Imali lemkhulu engeke ethi umuntu ngiphume esigodlweni ngiyibona sengisemgaqweni sengibona amaphepha noma sengifika ekhaya mase ngithi amaphepha. Imali azofika isebenzise ekhaya azoyibona futhi nayo. Mawuthanda mawukholelwa ukuthi ngeke uyibone ungalala la eThekwini noma insuku engaki ikwena. Njalo ekuseni uvukuze kumkhulu, njalo ekuseni uyibone. Ungizume ukuthi ayisengihambile. So akukho mhlawumbe imali isilwane lena sezonyamalala kanjani because abantu umkhulu bayakhala iTheku lonke abantu bayasho cha eThekwini ake ngenze iyodwa sibeke la spot izonyamalala yini asiza ake ngenze eyodwa. Okay, ungibukele kahle, ungibukele isondeze ikhamera ngoba siqala ukuyashuka, ungibukele nje kahle kancane, ungibukele nje kahle. Ufuna ungibuke kahle, hayi buka mncane njalo, yabo wena wona lo mpela ngisenza ngamncane. Ungathi umuntu efone ngo-October basethi ufuna lo msebenzi mncane uyaphela. Bafuna umuntu yini ngamba ngaphezulu. Nanku yabo khona la khona umuthi ne? Nawo umuthi. Bafuna umdlozi. Angifuna bebuke kahle kwicamera, ngifuna bebuke kahle. Iyavela. Okay, bafuna umdlozi, bafuna umdlozi. Nayi lento engikhuluma ngayo. Yebo? Iyashesha. Asibe yebo? Iyashesha. Yaphuma mkhulu. Iyaphuma baba, izoyekelana ukuphuma. Bafuna umdlozi. Yongaphezulu. Bafuna umdlozi. Uzothola umunye hayi. Nakho. Baba. Nayi nje. Bafuna umdlozi nenzani? Ngibani ngaphezulu. Baba, nayi into engisebenza ngayo. Iyona imali iyona mali uphuma nayo leso. Sizoyiyeka la ayinyamalala. Uthi omunye hayi le mali ngisezwakala lapha ngathi ngisezwakala lapha. Cimile. Uyazwakala mkhulu. Okay. Uthi le mali iphuma phi? Cha, le mali ke iphuma kumina. Le mali abuza omunye athi esengithole kaningi abuza omunye athi wena masuyenzile kanje ugainayo. Uyabona baba manginika le mali. Wena uyothenga ngayo izidingo zakho. Ebank bayithathe bayifaka ebank. Abafana bambagijima lapho. Okay. Ufika wena ngikunike njengoba wena ngizokunika le. Uhambe nayo. Nesikhathi uyithenga ngayo uyifaka eShoprite. Nesikhathi uyifaka dila mina mayisise endaweni enkulu la ukunuka khona imali. Ungemali khona. Mase mina ngiyidonsa. Ethi umunye yini pho ungazenzeli wena. Ngizosho ukuthi ngizokwenza njani? Ngizohamba ngithenga. Ngithengela wena. Ngithengela mina. Okay. Ikanjena. Ethi umunye mkhulu ngiyayisaba le mali sengihambe kakhulu ngizama. La awuhambi kakhulu ufika once. Siqe. Noma usuhambe eziphi inyanga wahaya osehambile ngeke azangifonele etholile into akayitholile which means akatholanga lutho akeze ezothola. Abhodle amxolele lo. Yes. Akeze uzothola la uyathola. Ngiyenza live nawe sibuka mkhulu sibukile nobalaleli lababukeli futhi ekhaya bayibona into esikhuluma ngayo. Yabo sesiki ibhokisi mkhulu. Ibhokisi lena ngizokwenzela right. Uyabona ukuthi mali le imali umuntu ayifakayo le. Uyayibona ukuthi mali no ngiyenza nje uyabona ukuthi mali. Le isebenza kanjalo ke le. Ufaka imali uthanda ukuyifaka. Noma ngakufakela imali ofike nayo noma ngakufakela ini. Uyabo? Besayibona.
ubuze umuntu ukuthi mkhulu lento mina lento ngayenza kakhulu ngawakhipha amavidiyo ngisebenza ngayo bafana uMdlozi ima ngaphezulu test sobabuka isisimanga live lo bafana sudlala emini lapha siseThekwini sifikile sivakashela bathi ngeke ungiphoxe ngakulanda le eMamboni namhlanje sikhona awusebenza ukugijimela phezulu bafana ufala bomdlozi ufala bomoya konanda hawu sekunje hayi nansi nansi lento ngiyayenza nje just ukuthi imamkhulu iza le abafana balanda imali beshintshe leyo bunayo ufake u50 lapha ngabathatha ngifuna imali yebo naba ngilethele u100 hayi man sisebenza ngento kanje mina engiyenza nawe ukhona lento engiyenza la ngiyenza nawe ukhona mawuzofuna lensebenzo somkhulu lelo msebenzi lo njoba umuntu ethi ekhaya uyibuza ukuthi ngabe udokotela ugainane ngiyamuzwa methi uyakwazi ukuthi la kufika khona imali yakho ke wena usuthengile ngayo ayiphele esandleni wena uyothenga qala uyothenga wena mase abafana belanda la khona khona imali eningi siyabuya udokotela usiyagaina ukhumbuleke njengoba kuneskhwama kunemali esikwazi ukuyenza engadluli kuyona lebhokisi kunemali elikwazi ukuyenza engadluli kuyona ngiya example mhlawumbe isikhwama sikwazi ukwenza 4000 mhlawumbe ibhokisi likwazi ukwenza 5000 so sekuya ngawo ozokwenza ukuthi ufuna kuphi mhlawumbe isikhwama sikwazi ukwenza 2 million mhlawumbe ibhokisi likwazi ukwenza 5 million so sekuya ngawo mkhulu mina ngithanda le bhokisi ngoba abalingana abantu mhlawumbe leya yenza 1 million mhlawumbe le yenza 3 million so angikwazi ukwenza ngale u5 million ngale ngiyazi ukwenza ngale uyabo so yikho kube kubili khona abanamandla ala khona abanamandla ala yabo because they khiqiza kakhulu kunalevel consider yabo so lokho bengenza nje I think kwenye video ngoba ngisazokubiza kahle sengihlele kahle uzobona khona ibhokisi lami elikhulu elingaka khona ibhokisi lami nje elikhulu engikwazi ukusebenza ngalo kahle imanga nalo lenza umsebenzi ofana nalo nayo ke yayo futhi nayo ilikhulu neyamali ekhiphayo inkulu nayo kunale yes so la ekhaya udilwa nemali oyenza la ekhaya ayikho into unikezwa yona uhambe nayo uma usufuna ukuthwala siyaxoxa lokho eceleni kodwa ngiyengithanda uqala udla amakinati alento ofuna ukuyenza qala ubone boss ukuthi hayi ngathi right lokho ukhula uhlala ungenzele because lokhu ukwenza 2 years ungaphinda ubuye emva 2 years ukwenza nje iprocess ukuthi nje uzophinda ubuye after 2 years after 2 years yes okay umbukele ekhaya engazibuza mkhulu ukuthi mengizokwenza le process le ngidingani ukufika mekuthiwa ngizofuna umkhulu noma udokotela ngithi ngicela ukufika ngizokwenza leya process isikhwama noma ibhokisi fanele ngifike nani mina esigodlweni noma yini expected mina ukuthi ngifike nawo mengiza kuwena yabo nje leyo mbuzo ngoba izinto zihlukahlukene izovela inamba yami bazongi-WhatsApp abantu bazongifonela ngibachazele ukuthi umuntu uphathani mawuzothatha lokhu phathani okay akhogazi kanje into yenza phambi kwakho fake leyo mali efakwayo pheduke khuluma nabafana iphume imali ngiyenza kanje uphuma esigodlweni kimi uphethe imali hayi ibhokisi angisidayisi isikhwama angilidayisi ibhokisi but ngiyakwenzela umcebo ozohamba nawo usuye ekhaya ungahlala ngisho izinsuku ulindile ukubona uzonyamalala yini nayo imali yenziwe isakhona namanje kokudlule nganginabantu abangihlukumeza befuna isikhwama befuna ibhokisi ethi hayi mina ngifuna ukuthenga kube okwami cha ngeke uzube nalamandla enginawo ukwenza lezi zinto ungayanga eMamboni asiqale eMamboni zilandwe eMamboni ukwazi ufika uthole lamandla ngabe ngidlala ngawo nje mangithi ngidayisela lena
Shuthi ngabe ngidenzele sona isigubhu esingakusebenzeli onaso nawe lapha ekhaya esingakusebenzeli. So ngabe ngikwenzela naso. Uhambe naso uye eCape Town ubuye kimi ufike ngisebenzise. Hayi mkhulu isimanga lesi engineshow futhi nombukeli ekhaya uyaqala ngqa ukubona lokho okwenzeka phambi kwakhe sibuka nathi siyaqala siyinsizwe TV ukuthi sibe nomuntu osenzela into kanje simbhekile. Ngiyenza live leba. Yenziwa live. Live. Siyayibuka ikho editing ayinqanyulanga ivideo sishuthe nje uwaya wayenza umkhulu phambi kwethu siyibona. Umuntu ongayikholwa lento noma ofisa ukuyenza noma ofisa ukuyibonela yena mathupha ke lento udokotela yenza. Futhi ke axhumana nomkhulu. Akeze kimi eThekwini ekuthatha inamba ngiWhatsApp angifonele inamba yenza yonke eyami mzukulu. Mayizothi mzukulu. Ayikho reception uzothola yena. Uzothola mina uqobo. Hayi asibaphe mkhulu inombolo ukuze abantu ngoba abantu bayafuna ukuphila. Inamba esizoyisebenzisa iya WhatsApp iyafoneleka 08444 350 19. I think that's screenini izobe ikhona 08444 350 19. Ayikho ke enye ezoqhamuka. Mawufuna ukuthi uzokwenza lento. And okwesibili ngiyacela ukuthi njengoba ngibuya kwi-camera umuntu eze kumina ngqo engathathi imali yakho umuntu ayinikeze omunye umuntu ethi uthe usebenzela mina. Kufanele umuntu ebone mina. Ubone wena ngqo. Wathi omunye umama efikile, hey ngaze ngakhululeka sengibona wena mlandi omunye umuntu. Fanele umuntu exhumane nami. Mayibone mina usengakhipha yonke. So ayikhipha yonke. Yes. Mawuthanda ukungifonela nge-video call. Ngifuna video call kodwa hayi phela ngesikhathi sikaNkosikazi ikhathi ungafona phela ngekhathi eziletha akukho ukuthi mhlawumbe kuneyinsuku umkhulu angatholakala ngikwazi mhlawumbe ngitholakala zonke izinsuku ngesonto kusukela ngo11 ngisuke ngisesontweni ngize ngiphume around 4:3 yeah. Then but wayishiya message ushiya umyalezo ngawushiya umyalezo ukuthi mase ngiphume esontweni ngikubona ngithinta. Okay mkhulu hayi mkhulu ngoba sisazobuya sisazoxoxa kakhulu and sisazobonisa ukuthi lesingena nje la besathi abantu sibakhombise lo msebenzi ukuthi cha into eyenziwa live le ediswa yenziwa lutho abantu bayibonile mkhulu and ngiyathemba ukuthi bazosukumela phezulu besondele ngabantu nje bangishilo mkhulu bakufuna ukuphila. Yakho njalo le mali. Bona mkhulu. Yakho le mali. Wena uzobuya phela usubuya ngokuzayo uzosho ukuthi yanyamalala. Ubuya kucazathe ngayo mkhulu sakwazi cha siphumile. Yakho. Hayi mkhulu angani makuthiwa kubongwa yini kodwa phela imali le iyabonga abantu. Wena uzobona ukuthi uyenzani. Siyofakaza cha yasebenza la. Hayi mkhulu asithembe ukuthi ke kwivideo elandelayo sizothi ungena futhi sizogxila kakhulu uzona into ezokusebenza lento ezinso mkhulu. Okwamanje mbukelo eThasa TV sizokwazi ukuthi ke sikubuyisele umkhulu sikwazi ukukhuluma naye ngokunye futhi okuthe ukuthi xaxa ukudlula lokho bese okuvezela nje okuncane umsebenzi onzima azowuveza futhi so lokho singena kancane meqhubeka isikhathi. Okwamanje asikubone kwivideo elandelayo mkhulu sibonge ithuba. Siyabonga Nkosi. Siyabonga libe nathi siyabonga ukunisivakashela siyabonga. Amen.